No, definitely Pirates noma kanjani izowina agage angiboni iChiefs nje iba nethola lokuwina. Hayi straight win for iPirates. Sayishaya iPirates 2-1. It's payback time. Iyawina iPirates. iChiefs hayi. iChiefs ya abantwana bethu labayana. Chiefs. Why? Chiefs wina yona. Rata yona Chiefs. Sizoyishaya iviki le Chiefs. Sizoyikhomba ukuthi siubani thina. Yeah, abawuza baka. Of course, abantwana bethula noxolo. The Perfect Glamour Boys, 1 win. Sunday, 7 games unbeaten. Siyayilanda. Hayi thina phela siyashaya. Asidlali. Ikeza nayo iyazi, iyasihlonipha. Morubali yona. 3-1. 3-1 is the score bafika. 3-1 is the score. One way Pagania sonke siyazi nje ukuthi Pagania ngelo lizowina. Let us sithanda ukukhuluma kakhulu phela ngaze kuthiwa amaPagania wrong.